Guys, nibonile iMozambique ixosha ama-South African akade kwi-vacation. Lalelani webangani bami, momakhelwane bethu abahle. Nidinelwa abantu abarongi. Nidinelwa abantu abarongi and imani izodinelwa thina ngenize nisizakale. Manje zodinelwa thina nje ngeke nize nisizakale inhlobo. Ngeke nize nisizakale. Inkulu impi ekusafanele ukuthi nilwe. Ilinde nini ibheke nina. Yabo le engale enisinika yona thina. Ninika abantu abarongi. Khohlwani ngeke nize niye ndawo. Shuthi for the next 20 years nizobe nihambe nixoshwe emzini yabantu. Nizobe nihambe nixoshwe. Nina enixoshwe la eSouth Africa, hambani niye ekhaya niyolwa. Nihlohlwa imina ke manje. Hambani niyolwa sizonisupporta. Because le mpilo eniphilayo akusiyona impilo leniphilayo. Nabantu ninama feelings, ninezingqondo eziphelele ezisebenzayo. Nifundile, ninezandla, ninegazi, nineinyawo nemlomo konke kuphelele. Nihlukunyezelwana. Thina siyi-South Africa, thina siniphatha kangcono nina. Nizizwa ni comfortable eSouth Africa nunokuthi nibe comfortable emakini. Ngobani? Anikhulumeli ngani? Niyohlupheka kuze kube yinini. Niyohlupheka kuze kube yinini. Omkhulu benu babehlupheka. Yinina niyahlupheka. You are not your ancestors. Stand up for yourself. You are not your ancestors. Ilwani musani ukusaba inhlamvu, musani ukusaba isibhamba kwethu. Vele nizofa, makufofaya kufofayo. Nonke nina nisuke la, hambani ni ekhaya. Work on your brothers ekhaya endlini. Angithi ugovernment wenu ugadwa amaphoyisa namasosha. Laba bahlala la endlini obhuti benu. Batsheleni, angithi nina nixoshwe eSouth Africa. Batsheleni ukuthi hayibo. Sibone South Africa kunje, benze nje. Nizohlupheka kuze kube yinini, thathani amabhodi abhalu enough is enough. Tapani makufanele nitape, shayani shutdown kuma countries enu. Niyohlukumezwa kuze kube yinini. Why nina kufanele nibuke ingane zama president ihamba nama G class? Nihlupheke nina, nihambe nibalekela amaphoyisa emzini yabantu. Nihambe namagundane niphilisa kabuhlungu engathi aninalo ikhaya. Nine country enhle, ninama country amehlo. Uyayazi nje Mozambique ukuthi inhle kanjani? Yabona nje Mozambique nje, olwandle. Uvela ubone ukuthi uyi vacation. Indaba lela beach futhi lihle ukudlula iCape Town. Thina mawungena Google check iCape Town, it's the most visited city in the world. Indaba ngayi Mozambique, most visited city. Nihluke ngani kunathi? Nihluke ngani nathi? Nine country enhle kangaka. Nihluke ngani kunathi? iZimbabwe bafetile banani. Umhlaba wabo ungabalethela ama millions and millions. Kutshaliwe, kutshalwe izitshalo, kutshalwe ama fruits, kutshalwe ama herbs. Thina green pepper futhi singabe sibathenga kunina. Fuze ngabe iMozambique ikhipha thousands and thousands yama truck kuphakelwa eSouth Africa sithenga kunina green pepper, sithenga kunina intontoni ngoba umhlaba wenu right. Kodwa niyahlupheka. Ndazi nihluphekiswa yini? Anikwazi ukuyikhulumela. Kufundeni ukuzikhulumela, musani ukuzonda thina. Fundani guys ukuyikhulumela. Enough is enough. Lento yokuthi uzwa abantu bekhuluma ngetribalism, ayiphele leyo nto. Nibonile thina senze njani la? Ngelinye ilanga upresident omXhosa, ngelinye ilanga upresident omZulu, ngelinye ilanga upresident omlungu, ngelinye ilanga upresident omvenda. uRamaphosa uyivenda. We understand ukuthi thina kuyashintshana. Kuvotwa ngala, kuvotwe ngala, kuvotwe ngala, kuvotwe ngala. Hayi ukuthi asinazo nathi inkinga. Sinazi inkinga. Nathi sinazi inkinga ezinkulu kabi.
Kodwa siyazama ukuthi sisukume, siyazama ukuba sisukume. Ngeke ngikhulume nge-apartheid because nani ingekho ne. Kodwa ngo-2015 abenye benu bebela eSouth Africa. Nibonile kwenzakaleni. Nibonile ingane ezincane ama-90s egcwala umgwaqo elwa ethi fees must fall. Namhlanje eSouth Africa ufunda mahala. Mina qualification yami yokuqala ngayikhokhela 150,000. Eyesibili kwabo free education for all. Manje ngabe ingane zethu ayifundile ngoba besobathatha labo 150. Ngabe ingane zethu ayifundile ngithi. Ngaba sifundanga kodwa ama-90s alwa enza show ukuthi ayalwa aboshwa. Ayikho into eSouth Africa guys, ayikho into eSouth Africa esiyithola mahala. Siyalwa, ilwani nani. Musani ukudinelwa thina. Ngoba nidinelwa thina ayikho into ezoshintsha noma ningakhansela ama-artist ethu noma ningasixosha kuma-restaurant enu akusena ndaba. I-passport yethu thina isinikeza ama-free visa pass kuma-countries awu-100. Uyayizwa leyo nto? Singaya noma ikuphi la sifuna ukubuya khona. Ukuya kwethu eMozambique kwi-vacation sisuke siyoxhasa nina. I-Europe iyabuka lento eniyenzayo. Egcineni kosuku phela inini enibe wrong, inini enifike kwi-country yethu ama-documents engekho. Iqiniso lithi inina enibe wrong. Iyabuka ukuthi nathi labantu mangase sithi siyabavulela. Shuthi bayogcina benza kanje. Iyanibuka. The world is watching. Nginixoxele, the world is watching. Yabona nje i-Europe angeke izime ngonyawo despite ama-influencers and bloggers ukuthi ayasupport. Ngeke phela kubonakala lo president bakhona bekhipha istatement bokuthi basupporta thina but they do. Yazi ubona ngani? Nini UK kade kunemashi enkulu kabi. Kade kunemashi enkulu kabi. Nini e-Ireland kade kudeportwa abantu. Uyayizwa lonto? Uqale phansi i-embassy yase-Ireland ne-embassy yase-South Africa kwasetshenziswana in terms of ama-passport. Kwabonakala ukuthi kunabantu abase-Africa abantshontsha ama-passport ethu. Makuwukuthi use-Ireland uyasebenza, woza usubizwa lapha emsebenzini. Sekuthiwa sesitholile ukuthi le passport akuyona yakho. Bayasebenzisana kuyimanje. Uyangi-understand? So uma ningalwi nithembeni. Nithembeni maningalwi, nithembeni. Nithemba ukuthi nizobuya, yes nizobuya but ngeniphinde nihlale kahle. Ngeke nisahlala kahle because umphakathi usukhathele, nizohlala kuphi? Ngeke nihlale emalokishini, nizohlala kuphi? Ilwani into yokulwa iyasebenza. Bukani since inesikhathi singanani iMarch in March. Bukani kunele kwaqiniswa amatomu kwajoyina more people kwi-March. Kwenzakaleni? Zingakhi ingane eziqashiwe eDurban? More than 5,000 ingane ziyasebenza eDurban ziqashiwe. Bangakho abantu abathole i-opportunity yokuthi babe nama-spaza shop elokishini? Inqwaba. Kuyimanje ama-truck driver ayaqashwa. Uyayizwa leyo nto? Ngifuna ubone ukuthi iMarch isebenza kanjani. Ukulwa kuyasiza. Ama-truck driver ayaqashwa. Iy'thuthuthu ko-checkers ziyaqasha. Kuyimanje kuyafuneka abantu ukuthi abeze bazosebenza. Uyangi-understand ukuthi iMarch iyasebenza. Nina manidinelwa thina ngenisizakale. Musani ukudinelwa ama-artist ethu inani. Ilwani nale nkinga eninayo nani ukuze nifane nathi. Akuthi kuyagcina ukuthi nihambe nixoshwe emzini yabantu. Lo nyaka lo 2026 unyaka wokugcina loyo. Mawuze South Africa next time ifika kuyi-transit country uyiyeleli Lesotho uya kwi-vacation. Fika uzoyistokela, fika uzoyijolela. Fika uzokwenza shopping because ekhaya uzobe usulungisile kuzobe ku-right. Shut down. Tapani makufanele nitape nani. Sizonisupporta thina. Ayekho umuntu efanele ukuthi ahlukunyezwe. Niphethwe ngeGermany. Lalela angeke kuze kube buhlungu. Ithini sisuke sizospend imali yethu kunina sizosiza nina.
hayi ukuthi thina sizoxakekela kunina sizoxhasa sizodonate kahle hle ngoba nina nixakekile lapho sisuke sizospend imali yethu awusoze kwababhlungu thina ipassport yethu ingena kuma countries more than 100 free visa pass leyo nto nini noyigcina ka TV ingakho phela nafika nantshontsha ama passport ethu la nayo ganga ngawo ko Europe thina eUK thina besingena mahala thina eUK besingena mahala eUK ngafuneki visa iIreland thina besingena mahala ngafuneki ma visa uyanderstand thina ngeke kuze kube ebhlungu ukuthi sixoshwe eMozambique thina sihlala ezulwini thina South Africa is heaven South Africa is heaven that is why abantu bancamana ukuthi bazofa urisk impilo yakho uhlale la wazi khona ukuthi awufuneki khona wazi kahle ukuthi abantu bangangqongqisa umjondolo wakho noma inini but ngoba isezulwini la uhlala khona ufuna ukugoduka ingakho abantu masithi bagoduke bakhale babubule ngoba this is heaven so why ke sizokhalela eMozambique sihlale ezulwini yini yenza zibuza ukuthi yini yenza ukuthi abantu okay asibayeke komakhelwane yini yenza ukuthi bonke labantu abaphezulu beqa ama countries awu5 beze la badlula Ghana badlula Uganda Tanzania Kenya Burkina Faso ntontoni behle beze la ngobani balandela izulu thina siyizwe laseKenana thina mangaba wazi siyiKenana thina sine freedom thina sine freedom mawuzele ugovernment uyakuhlangabeza ngemali yamali nephizi umushonelo umzali unamasenti umulimele unamasenti wathola insimbi wafaka insimbi unamasenti onikezwa wona 1000 something uma waphuka iqolo uyahola nomuntu ogadayo uyahola mawufuna ukuyofundela ukuba udokotela eCuba uyahamba ufundela ukuba udokotela eCuba mawufuna ukuye university uyahamba uye university mahala la akekho ukuthi hayi wena ngoba uphume kwifamily ephuwa ukungafundi eSouth Africa kuyichoice yakho wena into ekufanele uyenze uthatha certificate sa matric kwambi euniversity uhlale eresi ufundisa u4 years wakho ushaya uphephethe uphiwa ngisho pocket money South Africa umuke waphathwa iTB wagula wabangwa nezibu yahola angithi fanele udla ama vitamin fanele udla ukudla okuright uyahola HIV wagula waze waba mngaka uyabhalelwa uhamba uyohola mozala ingane engekho right ngokomzimba ehlaphe engakwazi ukuhamba oenjanjani uyahamba uyobhalisa impesheni wahamba wayobamba into zakho lapho walimala waphuma ihlo ugovernment uzoholela waba kwi-accident washayiswa imoto uyidakele utshwala akubuzwa lokho ukuthi wena ubuhambelana emgaqweni udakiwe uzothola amamiliyoni hayiboma sizingahamba sihambe sikhala emzini yabantu lalela la eSouth Africa thina manje ngikhuluma ngento eyenzeka manje uhulumeni wethu uthe uma kuukuthi isikweletu sama rate siyaxaka amanzi ama rate ugesi 50% off sizokhokha 50% off cabanga 50% off ngixoxele mntaka baba sinqanyuleliwe ugovernment wethu thina la kuma families uthi ngikhulume ngomlazi ngoba abanye abantu abazazi izinto asikhulume ngomlazi khona ngeke uzungiphikise thina emlazi kwakhiwa ama-RDP amangakhi emlazi inqwaba kini makade kuyilo 4 room wawusutshekile sekwashona abazali uhulumeni wafika wawubhodloza wawuqala phansi awukho umuzo omubi emlazi makhona umuzo omubi emlazi ubona bamanuku ngoba few years back ugovernment ubenzilile imizi wabakhela kabusha wabaplastelela wabapendela ikhonto enjalo kwamanye ama country phephetha la
thina mabhoza. Kuyimanje malokishini kunama program. Khuluma ngento yamanje ko Foslo. Abantu base Foslo bazongifakazela. Kuyimanje kune program ekhona kufundiswa abantu izinto zezandla. Une pocket money. Nini last year umasipala ubukade ufuna abantu abazofundisa ukukhanda amafoni. Ubuzofundisa ukukhanda amafoni mahala uphinde uhole. Otech intontoni. La eSouth Africa. Yini ongangitshela yona? Yini ongangitshela yona? Thina masingekho happy la eSouth Africa, siyamasha. Sithola into esiyifunayo. Siyingane ezipoyileke kabi thina. Thina siyatefa thina. Angithi uyatefa nawe kini? Uyatefa uyibhuquze phansi, uyibhuqise phansi uthi wena uzophihliza yonke into. Nathi ke sinjalo indlela isitotoswe ngayo la eSouth Africa. Into masingayifuni siyibhuquza phansi, siyamasha. Uthe ethethe uthi ubaba wethu sathi baba ngesizwe ngawe siyamasha thina. Samasha. Zingakho izingane eziqashiwe eDurban. Thousands and thousands ezingane ezithola umsebenzi eDurban namhlanje. Sizibambele ngezandla ngoba sine freedom asiphathiswe kwezilwane. Obhuti bethu basebenza kanzima ukuze thina sibe la sikhona. Uma ufuna ukuyofunda phesheya kunama funds aka Art and Culture aphumayo uhamba uyofunda ko York University mahala eUSA. Angazi amanye ama course ukuthi akhona yini, ngazi le ngoba khona umuntu engimaziyo wahamba ngayo hanjiswa ugovernment. Thina sinosida thina. Uyeva ke? Ogogo emalokishini abangafundanga abangalitholanga ichance yokufunda, ugovernment uholela abantu ukuthi abahambe bayofunda, bafundiswe ogogo noma emaholo. Uyeva ke? Uma ukhulelwe uyahamba ubona igynecologist uzutete ungakhiphi ngisho isent. Uma mina ngibe nethumba la ngizoya esibhedlela mahala, ngihlinzwe theater mahala. Uyeva ke? South Africa ke leyo. I-country yami ke leyo. Uma nixakekile kini ifamily exakekile niyahamba niemaweleni kunama social worker mahala. Awukhiphi ngisho isent uyobona i-social worker lik-organizele ama-voucher, kunama-voucher aphumayo uhamba uyothatha imali yegrosa kaBoxer every month. Ngoba nina nashonelwa abazali akube kusabalwa ukuthi vele niyahola uyayizwa nje lonto kubalela ngama benefits eCountry yami khona amanye engawazi. Kancane ugovernment ukhipha imali kuthiwa siyaxhaswa kuphi. Ikona ukuthi ithathwa amaqili phela kodwa imali ziyaphuma kuthiwa labantu abanikezwe benza ama tuck shop, osomabhizinisi abancane bayalentuza, osomabhizinisi abancane benze njani bayanikezwe imali, ayaphuma ama funds. Uyezwa? Thina kwi-country yami sinikezwe i-opportunity yokuthi nathi siyibambele sibe namathenda. Ngabuka abantu abengelutho phambi kwami bephenduka ama-millionaires. Ngenxa yokuthi ugovernment wethu usinikeze igunya lokuthi nathi sibe namathenda. Nathi ke siphatha imiliyoni nje ukube isiqumqum nje nawe ube nethenda nena ube iboss nombana ngaba iboss la eSouth Africa. I-country yami ke leyo. Yinenye. I'm sure kuningi kukhona nokunye phela ngeke ngize ngazi yonke into. Angeke ngize ngazi yonke into. Uma ufuna ukuya university uthatha certificate sakho ye university uhamba ufunda. Uhlale rest mahala uthola pocket money udle kube njani. South Africa ke le ukutshela ngeCountry yami. Free country. Ngikutshela. Ngizokhalela ukuthi ngixoshwe eMozambique. Ngibe ngikwazi ukungena ko Mauritius, ngikwazi ukungena kokuphi without i-visa. Ngizokhalelani? Ngizokhalelani yini ebuhlungu sifunane eMozambique? Abantu abasebenza ngama airline